Ngibingelele kuwe mlaleli, ngiyathemba ukuthi-ke usuku lusakuphethe kahle-ke. Mina-ke nje ngizocela kuwe-ke lana ukuthi-ke uma kuwukuthi-ke uyaqala-ke ukungena kulona-ke ikhasi-ke leli-ke, wenze nje okulungile-ke laphana-ke ungixhase ungaphumi ungacindezeli ibhathini u-subscribe nje akubizi imali kumahhala nje awukhishwa nesenti-ke leli-ke khona uma uthole umdlandla ukuthi ngiqhubeke ngithole-ke ezinye-ke iy'ndaba-ke ezintsha ngithole ngizokufakela zona-ke kulona-ke leli khasi-ke leli-ke kusukela-ke manje ukuze ungaphuthwa izindawo njengamanje ungabe-ke ucindezela-ke ibhathini u-subscribe njengamanje-ke. Udaba ngilethele lona-ke namhlanje-ke laphana lithi-ke uSimiso SK Phuthini Mnguni ungene-ke kwikhasi lakhe-ke ku-Facebook-ke laphana-ke waveza-ke iy'mfihlo-ke eziningi-ke laphana-ke nge-West Gang, kwaze waveza nanokuthi-ke unawo ama-screenshot-ke nama-video-ke ongubufakazi-ke laphana-ke eveza-ke inqwaba-ke laphana-ke ama-evidence-ke. Ube esengena kwikhasi lakhe Facebook-ke wabhala-ke i-post ethusayo-ke wathi, wena mphathi we-West Gang, amahlazo akho ngifuna ahlale obala namuhla. Wonke amavidiyo nenza izinto nginawo ngizolokhu ngishaya ngama-screenshots ngikukhumbuza. Uyamkhumbula lo sisi enamthatha eNtuzuma ngemoto namkhomba ngezibhamu namdlwengula ehlathini obophele uMnqobi uSizwe noNkosikhona nakhu senifuna ukumbulala nimphosa edanyini nganikhuza. Lo sisi ekhala ngokuthi uzele unabantwana ngoba senimdlwengulile namphuca imali nefoni, yini esasele kungani ingane zakhe zizokhula zingenamama ekhala lo sisi. Ungafuni nginivulele amafayela enu zinja. I-post-ke ibibhalwe-ke umlisa-ke umfana-ke laphana-ke ku-Facebook-ke lana-ke into-ke ebeyisho-ke yena-ke laphana-ke nge-West Gang-ke. Eyi mina-ke ngizocela kuwe-ke laphana usingene ama-comment section-ke ufushe uvo lwakho ukuthi wena ucabangani-ke ngalo-ke udaba-ke lolu-ke bese wenze okulungile nje ungixhase-ke ucindezele-ke ibhathini u-subscribe nje akubizi imali kumahhala nje awukhishwe nesenti-ke elimnyama-ke leli-ke kwenza ukwazi phela ukuthi qhubeka uthole nezinye-ke iy'ndaba-ke eshisa bhenzi lo ngikufakela zona-ke kulona-ke ikhasi-ke leli-ke kusukela-ke manje.